Dubi namhlanje sizogijima la. Angazi noma ubafo la ujimile yini uready yini ubafo. Hayi si ready mfethu si ready 15 kg siyabeka phansi. I see the excitement. People are here. At long last, justice is going to be served for Ndongeni, a name that was supposed to be forgotten and invalidated. Today we are reviving that name. It's going to stand, and what it stood for is going to be in the minds and hearts of our people. It's a good start. Even the incentive wise, kuhamba kahle kakhulu ngibone ngathi 6000 iwina. Ngawuthi isikhathi size attract abantu abaningi kakhulu. We're so excited to be here at your race. We're excited. We can't wait to run. Just go out there and enjoy the run. Have fun. That's what it's all about. I'm not a good runner, but I'm so happy to support the event namhlanje. Labo nje abazogijima, kufanele begijime kahle. Sisikhethe race. Wena nje yenza ngendlela yakho suku training ngayo ukuze ungaqedi ukirace ungasayiqedi. But umuntu ngokuyithemba kwakhe ngokwe training nakuthemba ucoach wakhe usuke wonke umuntu elindele ukuthi ewin. Good luck to everyone and bagijime kahle. Sithi ke kunina lonke good luck. Nigijime kahle. Na next year the race izobe khona. It's 42 kilometers, so nidindele kakhulu. Hayi okwami kuncane nje ukunibingelela bese isuka into esize ngayo. Siyabona. Wonke lama runners azogijima, sicabanga ukuthi kuzoba ne-excitement emphakathini. Abantu uma bebabona lapha bazobehamba khona. Uzoba ne-excitement. Bese kuthi masifika ke lapha sizobe sesikhipha ama-prizes. Kodwa ngicabanga ukuthi kuzoba nje ilanga elihle kakhulu abantu bezobe beqhudelana khona sibone i-fitness yabo okuyinto esikhuthaza kakhulu la eThekwini. Cishe sagqilaza ulwandle ngomoya, hayi. Cishe wasiklinga impela umoya eduze olwandle. Ngivele ngadedeleke ngafulathela nje ulwandle. Hawu ngayituzela nje. Kubeka kuhle kakhulu sibambisane kakhulu nama-GT endleleni. Kodwa sithe uma sifika kwa-4K ngasengibona ukuthi kumele ngihambe. Hayi ngijabulile kakhulu mfowethu. Ngoba isikhathi ndisamile benisitargetile. Mangazokubona lezi nganyana ezincane ezinye igijima ezifaka ngayicathulo kodwa buka sebela bashiya abantu abaningi kabi lapha ngemuva. Hayi talent eliningi la ekhaya. Ngiyazi kakhulu le ndawo ngithanda ngivuka ngayo ngilala ngayo. Mangiye emsebenzini ngivuka ngayo ngibuye ngayo futhi. Ngibonga kakhulu ku-coach ngoba kade ngijimisile bese ngithi ngibonga abanikazi be-race bebeyiphethe ngoba yonke into endleleni kade i-right namanzi kade khona nokuba safe kade sigadiwe ku-right konke. Phambili ngeNdongeni race phambili. Phambili ngeNdongeni race phambili. Phambili ngeNdongeni race phambili. Hayi bekumnandi kabi mntanami. Kumnandi ngendlela emangaka. Ngiphila kahle lesi njengoba ngenze njena. Kenza ukuthi ngiphila kahle emzimbeni ukuthela ama-BP phela ushukela. Bengathi sayenza kudala lento. Bese si late, but as they say, late is better than never. Ngakho ke kulesi sikhathi salolu suku sithokoze kakhulu esenethemba lokuthi kukhona okuzoya phambili ngoba mningi imisebenzi ayenza ngaphezulu kwalokho osixoxwayo. Ngiyabonga kakhulu nomkhandi weTheku kwi-race lena awusivulele yona ukube siqhubeke namakhono ethu. Siyafisa ukuthi kuqhubeke njalo. U6000 imali nje lena engiyoyisave njengamanje nasekhaya kunezinto ekusamele ngizenze eziningi. 6000 lona angikazi ukuthi ngizowenza njani kodwa ngizayobhenka ngibeke khona. The participation was beyond our expectations. I didn't think that we'll manage anything beyond 500. But from the figures I'm getting here, we actually surpassed by far what we thought we'll achieve.